Nina bendlovena amandla, nina bendlondle nophapha ekhanda, nina bekashana kamenze yaphuza umlaza ngameva enhla nasezantsi ezifundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Siyabingelela le iBlaqlife TV gama lohlelo ke sibuza ukuthi uthakathwe ngubani noma wathakathwa ngubani. Sizothola ke impendulo kubantu abasivakashele. Igama lami King Sicaka ngwalapha kaluqa Ntombazama zamchiza Elizabeth uthi zimcela ifoto. Nginanela ingane zakwethu once again osukwini olusha oluhle engazi ukuthi abantu bazosupporta. Qhubeka ke usubscribe, ulike, ucommente, ube ingxenye nje yomndeni wethu okhula usuku nosuku. Siyanithanda kakhulu ingane zakwethu. Asibonga kakhulu ithuba. Sibingelele ke kosihambele namhlanje sizwe ukuthi impilo injani, sizwe nodaba lakhe ezengalo ukuthi lukanjani. Sawubona ba? Yebo sawubona. Ninjani Nkosi yami? Siyaphila njani? Hayi, sikhona baba. Sijabulela nje ukwazi ukuthi sibe nawe la namhlanje. Mhlambe ke ngenxa ukuthi asifuni ukuthi mhlambe kuze kube ngathi sikuvalele khona kukuwe baba ukuthi uyasitshela ukuthi baba ubani, kodwa ke futhi mawungakhululekile usho njalo akunankinga. Kodwa ke esingakubuza sikuthola eqala mhlawumbe ubaba silandise ukuthi uthini umlando wakhe ngempilo kusukela eqaleni esakhula. Umlando wami ngempilo kusukela eqaleni ngisakhula. Yebo baba. Ngingathi nje ngikhulele endaweni yasemakhaya. Indawo yasemakhaya la kuthiwa khona kanje ayiphume noma kwankomo zinyukhole emakhaya la ngampela. Kodwa ke ngakhulela emndenini omkhulu. Umndeni omkhulu ngesikhathi kusekhona bomkhulu impilo yayinhle kodwa emva kokuhamba kwabomkhulu izinto zaqala zashintsha. Ngikhulele futhi esithenjini ke ngokuthi uma webano kungaboni ngasolenye nobaba base kuukuthi fanele ayo nikezwe inxiwa le ezaphela khona ukuze mhlambe bakwazi ukuthi kungabi khona ukushayisana kubona bobabili noma encane ekhaya. Kwase kuba kanjalo ke kuleso sikhathi ke emva kokuhamba kwabomkhulu impilo yashintsha kwase kuqala umpofu nje. Indlala into akade singayazi sesiyaqala siyayazi ngaleso sikhathi. Esasihlala khona sasihlala endlini eround eyodwa. Esekhambe ubaba omkhulu. Sekhambe ubaba omkhulu sesiphumile ekhaya ikhulu sesisakulomuzi umani kezwe wona bekwe khona. Isithembu kwakuyisithembu sabantu abangaka ababili abathathu. Kwakuyisithembu sabantu ababili kwakukhona nobaba omncane ngesikhathi sehambile kubaba wasengena bomncane kwasebeba u3. Wangena makoti ababa omncane. Yebo. Okay, wasebeba u3. Ubaba omncane wase edlulile emhlabeni. Yebo. Okay, kusho ukuthi uma wemdala kuona laba besemva kwakhe. Kwamba ke kwaze kwashaya isikhathi sokuthi kufanele ukuthi ngiyongena esikoleni. Angena esikoleni mangingena esikoleni ngangenza kahle kakhulu. Ngiphasa kakhulu nje ngiphuma number 1 kodwa isimo sasekhaya sibuye sibe nokungishaya ngoba akakumpofu kwesinye isikhathi uthola ukuthi yabuya uthola ukuthi ukudla kukho fanele siye emfuleni kunemfine kuthi ukhalangisa sasikhe ihoshweni sikho nomcadolo sibuye sihlale la nendlu lefulelo ngotshani kwesinye isikhathi menetha nje uthola ukuthi sanetha sithatha amabhodi esisekele ngawo la ukuze singanethwa. Kwamba ke ngiphase kahle kwazi ngayoqeda amabangeni aphansi eprimary ngase ngiya ku high school. Amaklasi ami okuqala e-high school ahamba kahle kakhulu. Indaba yathi ukushintsha ngenza standard 8 kodwa nje ngingakafika standard 8 kunephathi la engake ngasuka khona ekhaya ngiya kuwasha. Ngitheme ngifika khona ngawasha ngaqeda ngako neke washing yami. Ngase ngihamba ngiyodlala nezinye ingane mangibuya khona ngathola ukuthi izinto zami zisaphelele kwa ianda ngisayibone yayinombala obovu. Nganginike ehlahleni ngakunothango nje lehlahla la ekhaya. Hayi kodwa nginganaki ngithi mhlambi pheshulo moya mhlambi ngisazoyithola ikhambe isikhathi ngingayitholi kodwa ke nginganaki ngoba phela ngangithi kusho mhlambi into epheshulo moya mhlambi yalahleka kanjalo. Hayi ngiqhubeke ke nempilo ngize ngoqeda ke la e-primary ngongena e-high school. Engifika khona nakhona hayi ngenze kahle. Ngithi sengika standard 8 izinto mase ziqala ziba nomehluko kuba ngazuthi imangifunda senginomthwalo kanti kade kulula yonke into. Ka standard 9 kwase kuba nzima kakhulu. Ngaleso sikhathi ke
ngase ngisukile emakhaya sengifunda la elokishini eMaranhill. Uma ngifika khona ngelinye ilanga sika aunti vese kufika amakholo wamakhelwane kufika uthi angiye khona. Befika ngiyobona ukuthi benza kanjani. Kube khona nje isayoni samama nje singibambe sivumoya singibambe mase singibuza ukuthi hayi mfana wami ukuzwe mose eklasini mekufundiswa uthola ukuthi wena hayi awukho mhlawumbe ungaphandle ucabanga into eziningi kothi seqedile kuyikhona isithombe sakho sobuka ukuthi hayi ngiseklasini kuyikhona uthu ngithi mina yebo ngiyazi mase wasengibuza ukuthi iphi under yakhe eyayinombala obovu lapho valo lathi heqe ngase ngayikhumbula ngaleso sikhathi ngayibona ngiphuma emfuleni ngabona ngineka ngayibona sengithi ngiyaqoqa under yami ngekho bathi mina ngiyazi yashonaphi wasethi lapha ngenhla kwakene kuno makhelwane wakho oyisima kanje wamchaza ngase ngimbona ngamehlo engqondo wasethi ke uyena ke le ayibeka khona uyibekile okhambeni othile khona lekhuluma khona ngoba uyakubona ukuthi lapha kini uhlakaniphile akafuni ukuthi uphumelele lewamozwa kini ufuna ukuthi uhlale unjiyana nje ningaphumeleli nonke. Mhlambe okungena emadevini baba ngaphandle ukuthi nizwe ngalo umama oyisayoni zonke lezi indaba kukhona nabantu around ifamily yakho noma mhlambe ekhaya oba umakhelwane enaningatholani kahle wawazi nje ukuthi no labantu ekhaya basikhonzisisile kahle. Sasizwana sonke kuukuthi ke umuntu ume ukuthi okufisela intembu ungambona uyenza ngazi ukuthi uyakuthanda unujela ukuthi uyakuthanda kanti ufuna ukulutha kahle ukuze akwazi ukuthi akuthola kusondeze eduzane naye ngoba lo umuntu ekhulunywa ngayo umuntu nje ehleze ngibiza ezongipha ukudla yabona ukuthi ekhaya silambele kanti uyazi yena ukuthi kunento afuna noma azongithola kahle nginganakile. Ngezinye indlela wayejabula mayinibona nicela kuye nidla kuye mayekubiza nje uyibona imisebenzi yakhe ifezela. Yebo. Yo. Kwakuthi ke wasethi lo mama ka angangilapha. Inkinga yami phela ngize kuyena mase ngiphatha imali engaka. Ngokuthi ke sasempofu sengena imali ngafisa ukuthi ngiye nami ukuze ngibone ukuthi lenkinga ikanjani ngomhlamba izongishaya empilweni njengoba ingishayile sengibona kwase kuba khona umunye umama ongicebisayo ukuthi sengimxoxela uanti ukuthi okuyena lapha ekuphakameni koyibeka indaba yakho mhlambe khona usizakala khona ngoba abantu abaningi basizakala mase kushaya kuba khona isikhathi ngicabanga ukuthi ngizokwenza kanjani bese ngibuza ngelinye ilanga bangiyalele bese ngiya ekuphakameni ngifike ekuphakameni kube khona abanye abafowethu engihlangana nawo bese bethi hayi sofike ekupheleni kwendaba kumuntu la oza nje osehluleke nje kwazi wadela esengisenalo linye ithemba la ufika phila hayi kodwa ngingakholwa ngoba phela ngazi ukuthi inyanga ziyalapha mase kushaya isikhathi ingene inkonzo mase kushaya isikhathi sokuthi kuyanikela mase ngihamba nami ngenkosini lapha ngifike ngilibika udaba lami yangibuka emehlweni nje athi inkosi ikubusise ngangilindele ukuthi mhlambe kukhona into ezonginikeza noma amafutha noma ngifuna usawuthi ngoba kuye kube kanjalo hayi kwabi lokho nje kwase ngiphindele emuva emva kwaloko nje hayi izinto kwabangazuthi kunomthwalo othulekile emahlombe zaqala kwashintsha ngabona ukuthi hayi ekuhambeni kwesikhathi kwangazuthi akusefani nakuqala sengiyaqala ukubamba ngoba izinto zaziba nzima sengizolama class la okugcina hayi ngawufika kumatikuletsheni hayi ngaphasa noma ngaphasanga kahle kodwa ngaphasa kodwa ngabona ukuthi mhlawumbe kuba ngiyangakhona mhlawumbe ngize ngiphase kwabona emva kwaloko hayi ngaqeda ngabuya ngeza la kumfowethu ngaqhubeka nempilo ngathatha umlungu wazongifaka lemsebenzini impilo yashintsha ngakwazi nanokuthi ekhaya ngakhe kumanje izingane seziyakwazi ukuthi zilale edlile kuze kuyophela inyanga ukudla kukhona into esasingayazi ukuthi mekuphela inyanga nje asasokwenza njani noma iphelile ayiphelile uma weba nokuthi aye koxovela umakhelwane ukuze bamnike impuphu ukuze siphile manje sekuyaphileka manje sakhile
sathola noma kodwa sagana noma singakashadela kodwa nje indlela yabonakala khona indlela yaphambili yabonakala manje mhlambe baba ngoba kuyabonakala uthi wena wahamba waya ekuphakameni kwafike kwaqonda into zakhe emva kokuthi ube nenkinga yokuthi untshontshelwe iande sengifuna ukuthola ukuthi lesi sigaba ngesikhathi nisaphazamisekile la ekuthakathekeni izinto mhlambe ezakulimaza ngaphandle sesikoleni ezazenzeka ekhaya kwakwenzakalana osilandise lapho iziphi izinto owabona ibuyele emuva kakhulu nokuthi ziye phambili ningakaboni ukuthi khona umuntu ogila imkhuba la kwakunzima kumnyama kakhulu ngokuba le mkhuba futhi ayigileka ngicabanga ukuthi ayimthelela nakubafowethu abadala ngoba impilo yayibanzima ngisho emsebenzini izinto nje zingahambi kahle nokuthi ke umama wexabana njalo nobaba ehlezi eshawo kanti naloko kunomthelela ukuthi khona izinto engihambi kahle la ekhaya abuya axoshwe uma ayikumalume kubuye abuyiswe ehlukumezeka nje lokho kwasilimaza kakhulu ngoba kwakwenza ukuthi isikhule singekho eduze kwababa izinto kwakumela ngabe usikhulisa ngazo akasikhulukisanga ngazo sasize mhlambe kube ubaba thizeni mhlambe mase nenkinga sifuna ukubuza ngezinto zokuba uyiphambili mhlambe ezosibonisa izinto kufanele ngabe siyithola kumzala wethu manje njengoba ubaba unesithembu ninoma mncane oshoyo ukuthi babe khona naningenayo indlela ukuthi mhlambe uma nixakeka niye kubona niyocela usizo noma kwakuyilento yokuthi ngoba abanako obama wakho akukwazi ukuthi nixoxe nabo ngoba kuphenduka ihlazo okumanga kwawukhona ukuxhumana phakathi kwama wakho nabo omama bebengazwani kahle kodwa benako ukukhuluma kuba angazi ukuthi ayikho inkinga kodwa yayikhona kodwa thina ke siyingane sasiya khona kakhulukazi mina baphake nje kuukuthi abafowethu abayibonayo lento bengathanda ukuthi bahlanganise nayo kodwa sengithe ukukhula ngabaqoqa abafowethu bonke bakamamncane nabakama ngathi mina lento eyenziwa ubaba sayibona ukuthi angiyithandi nananiyithandi yenza ukuthi sibe noqhekeko inkinga zabazali mina ngokwami ngibona ukuthi kumele ukuthi sihlangane mhlawumbe ubaba mebona sihlangene mhlambe kuzoba namahloni mhlambe naloko ukuthi ashaye omunye umama wethu abe nako lokuthi ngabe ngiyona la ngampela sathi mesivumelana ngaloko sazwana noma ubaba kukhona into ayenzile sikhuluma thina singane zakhe abafowethu laba bamncane bamhlalise phansi bamthethise awuthola ukuthi hayi akasakwenzi njengoba okwenza kuqala lokho kwasisiza ngoba namanje siyazwana kanti kube asiyenzanga lo ndaba leya ngaba mhlamba sibhekana namanje ngokubuka kwakho baba mawubheka nje ngendlela ngoba uyasho ukuthi wena kukhona umuntu onesandla ekuthena impilo yakhe ingaqhubeki anicabanganga ukuthi mhlambe nobaba kuloku kuthakatheka wabaleka njengoba esebonakala ehlukumeza umama nje ngale kwesizathu kwakukhona naloko ukuthi sibone ukuthi lento yenziwe kodwa manje ufakazi sasingenabo nokuthi mina ngaba nokubalekela ukuthi ngingathi ubani kanti mhlamba kena omunye umuntu oseceleni mhlambe sikhombe komamncane noma sesazi ukuthi phela uma nibangile noma bani ufika nento zakhe mhlambe etholakala ukuthi mhlambe uma wakho uyachitheka yabo kodwa ngangizama ukuthi lo ngikupholise bafowethu ngoba ngibuka ngale ukuthi mengena lonto sokhula singazwani kuze ngizwani ngisho nezingane zethu manje uma sesanibonile ukuthi inkinga ila ekuthakatheni umakhelwane lo ugile lo mkhuba emva kokuthi senazi ubudlelwane bakho nalo makhelwane ngoba uyasho ukuthi wayekubiza njalo nizodla lapha kwabanjani waphindwa wamboya indlela efana noma usuxwaya kuyakhona mawusuxwaya wayesethini yena mayebona ukuthi awusasondeli kalula emva kwaloko kwase kuba nzima ngase ngigwema ukuthi ngiye ngakhona ngoba ngelinye ilanga wake wangibiza epheka ifuthu ethi upheka ifuthu la ningi angize ngizodla ngathi mina ayingisuthi lapho wazi bese wayiphahlukela khona wathi konje nizwe kuthiwa ngiyathakatha manje awusakudli ngaloko kudla kwami ngase ngithi mina hayi ngoba kunjalo mina angazi lutho naloko bengingazi wathi phela bangibiza ngomthakathi ngathi mina hayi bengingazi hayi
kona ngesuthi ngampela ngathi ngelinye ilanga ngodla ngase ngumgwema kanjalo kodwa ngiphindanga ngangena khona. So kuwena njengoba umuntu osemkhulileke manje sekhona umakoti uyaqhubeka futhi nendlela ukuthi mhlawumbe uzocacela ukubona kuyinto esaqhubeka namanje ukuthakatheka noma mhlawumbe yagcina leza yakhathi na usakhula khona ama symptoms noma izimpawu kuyiboke kubantu ubone ukuthi lo uyafana nami ngaleza yakhathi. Kuye kwenzeke mhlawumbe umunye umuntu umbone inkinga yakhe ukuthi angazi ukuthi iyafana neyami ngoba bona ubuthakatha ngifuna uqamba manga bukhona kodwa kuyalapheka njengoba ngisho nje ukuthi nami ngase zokuye kuphakameni nasekuphakameni inkinga ziyathulwa lapho uyasizakala khona kakhulu ngale ukuthi mhlawumbe uzosebenzisa imithi nami ngezwe nje kufike kuthiwa inkosi kubusise emva kwaloko uyitshene mhlawumbe bona ukuthi akuzokwenza ukuthi ubone leyo nkinga kade unayo uyibone ukuthi iphele ukuphila kukhona. So njengamanje ke njengoba nje ubaba ekhaya mhlawumbe uprepare ukuthi yonke into yakhe ihlangane iqoqeke bukunjani ubudlelwano baba usekhona usaphila basekhona omamncane basaphila bunjani ubudlelwano bakho ke nabo ke nje makuthi basekhona? Mamncane bakhona noma sesi umndeni suhlukene ngokwakha ubaba ongasekho noma akasekho kodwa omamncane abawu2 bakhona kona hayi angifuni uqamba manga sibumbene kona ngoba mekukhona owenza into siyatshelana bonke sibizane kuyokwenziwa lokho mhlawumbe nokuthi imikuhlatshiwe kanje sifike kuyikona ukuthi phela uqaphele ngoba usukungazi ukuthi uzodlana izobe isima kanjani kodwa nje kona siyazwana impela. Awusithatha usibeke baba ngoba thina asibona abantu basekuphakameni futhi asinalo ulwazi olugcwele kahle. Omunye khona lapha ekhaya uyayibuza uyayiphendula ukuthi umuntu usho kanjani ukuthi inkosi kubusisa and then ubuye ngempela ke ususindile. Kukhona izinto ofanele uyigcine ukuze ukwazi ukuya lapha ekuphakameni ufike kuthiwa inkosi kubusisa kusho inkosi yasekuphakameni noma mhlambe noma ubane ngaya afika sizakala. Kuningi inkinga ziya ngokwehlukana khona ngoba kwesinye isikhathi abanye baqhamuka ngenkinga ukuthi mhlambe akabaza abazali bakhe. Wakhulela nje ngokuthi wathola mhlambe abike lolo sizi mhlambe ngokuthi kalibike kuphakameni uzobe sezizwe lenkosi ukuthi kuthini lelo zwi lele elishiwoyo ngaleso sikhathi kufanele ukuthi ulilandele wenze njengoba isho inkosi mayithe futhi kubusise linda ulandele lelo zwi eshilo ulinda ngempela kwesinye isikhathi uthola ukuthi bayatholakala ngempela umunye wabo asizakala athi ngimtholile umzali wami usekuba nokuthi ke yena kuqhamuke kanjani umzali wakhe omunye aqhamuka nenkinga njengenye insizwa nje ayinenkinga yezikhova mayifika nenkinga ikhala ngokuthi nje khala izikhova la emzini kayise inkosi yathi cha akuzona izikhova lezo abantu bakini ubaba wakhe ufuna indlu yakhe wasethi bofika wakhe izindlu zabantu abadala khona lezindlu kuthiwa amaqhugwana kube indlu yababa enye kube indlu yamkhulu wathi ayakhe lezo zindlu nje zombili kuzophela lezo zikhova bengezona bezokhuluma nangempela ke wayakha lezo zindlu ezifunakalayo kumanje umuzi wakhe nje uyaphila nje baphila kahle yebo. Omunye wafika ekhala ngokuthi waba wabona isithombe senje kanti uma sefika inkosi ithi cha ubaba wakho lo ubaba wakho ngesikhathi engcwatshe umfana omdala wamfumbathisa umuthi lo muthi amfumbathisa ngaso ukuthi alanda abanye abantu umlanda abanye abantu yena wafika wamngcolisa lo muthi wase ephenduka imiqhamuke emndeni aqhamuke eseyingcanga kwawukuthi kufanele ukuthi kukhishwa abashumayeli baye ethuneni likayise bafike bamgeze amthandazele bese bayachela kumgeza ke ngokwasekuphakameni lo emva kwaloko kuyoqhamuka sewuyena ke bese enicela senokwazi ukuthi nicele ngoba bese umuntu esephila yebo.
Mhlawumbe ke uyayibuza iphendula ukuthi ngena kangaka sagxila odabeni lwenkolo nasekuphakameni kungenxa ukuthi abantu abaningi bazi ukuthi la kwi-Blaqlife masikhuluma iqhakambisa kakhulu inyanga kanti cha nenkolo ngokuhlukahlukana kwazo siyayiqhakambisa kakhulukazi abantu asuke bazi ukuthi mina ngasinda la nawe ungashare story sakho siza ukuthi wena ekuguleni kwakho nasexakeni kwakho wasizakala kuphi ngoba asicheme namngcele asichemile nezinyanga asichemile nabafundisi asichemile nabasekuphakameni kodwa sicheme nawo wonke umuntu ofisa ukuzoshare story sakhe asho ukuthi wasizakala kuphi kokunye ungasho ukuthi nje ngayisizela ugogo nje ongeluthe endaweni owangisiza la emva kokuthakatheka sisilale leso story ukhona umuntu ongaba related naso asizakale akwazi ukuphunyuka enkingeni leli gama lohla lokho libizwa ukuthi uthakathwa sikhuluma nobaba la othi yena wayekade enenkinga waseqaleni efunde semncane la kwantshwa khona isikhindi sakhe sangaphansi phecelezi anda abayigila ke izinto zaphambana waze wasizakala uma esenyukele kuphakameni inkosi yafika yathi inkosi kubusisa sizozwa ke ngaye ngoba silandisa nje sixoxa naye sesiyaliphetha kudaba lethu sizozwa manje okugcina kuyena ukuthi mhlambe baba ngokwakho njengamanje makuthiwa awuyale lapha abantu abakhule njengawe abakhulele emndenini othwele kanzima nalento yesithembu ngoba ekuphakameni isithembu la saziwa khona kakhulu ukuthi since wena wabona lezi zinto wayibona ngesithembu usaphinde uyavumelana nesithembu noma uthi wena ungenza kangcono uma ungathole ithuba lesithembu hey awona endaweni yesithembu ya abantu abaningi bazi ukuthi isithembu esakashem isithembu esakazulu kahle kahle ukuthi ke inkolo le yobuNazaretha isikhathi esiningi iqhubeka kakhulu ngosiko lesintu ehlanganisene nenkolo ya isithembu sifuna umuntu oneqiniso nokuthi ufuna ukulamanisa kufanele ukuthi uhlale phansi nondlunkulu wakho nikhulumisane na ube nesizathu sokuthi yini ufune omunye umamncane mase niba nokuvumelana ke lapho kodwa mengafuni futhi ayikho into ongayenza kufanele uhlale naye ngaphandle kwazo sizathu ke ukuthi ke sikhona nawe asibona ke songamthatha ke umamncane and ifunde kufanele ukubuneni ube neqiniso akwazi ukuthatha inkomo yamamkhulu yeseka mamncane uthatha kamamncane usela uma umnika ukudla ngala ngendlela yokuthi nangala kufanele kulingane ngendlela efanayo inkomo yangala mawukuthi kukhona mhlambe lecaka khona ngala uyanana ngala nana nje ukuthi uzoyibuyisa ukuze impilo iqhubeke nephile ngokuzwana ikhona lento yokuthi kuthiwe esithenjini kuyenzeka umakoti omdala uNdlunkulu kuba uyena okufunela umnakwabo hayi ikhona impela ngesimo asuke sesibona lapho uyasho ukuthi baba cela uthathe umsizi wami mase ke amandla mekhona kumthathe nawe usuke ebona kodwa ukuthi amandla vesakhona yebo makwenzeka ethi akathanda ukulanyaniswa kanti usuvela umbonile ngamehla enyama lo mdinga wenze njani ubuyela kuyena uyomtshela cha akulunganga ntombi noma mhlambe kuba ukuthi uqhubeke nokumncenga kuye kufanele ukuthi uqhubeke umncenge futhi kube nesizathu ngampela nawe sibona ukuthi sifanele ukuthi abe khona lo omunye umnakwabo ngokwasenkolweni ke sekuphakameni kuye ukuthi isizathu mase ikhona ngampela umcele kuze kube kathathu uma ukuthi uyanqaba mhlambe mase kuukuthi mhlambe ubiza abagcutshwa abathile ngale nkinga elami seniyidingida mase kuyaboniswana uma esebonisekile ke so uyakwazi ukuthi oganwe yebo awuvele uhlobulondela hayi ngoba abanye phela njengoba sixoxa nje bengasho ukuthi ubaba uthi wathakatheka amakhelwane ngesimo seanda wazi ngani noma mhlawumbe umamncane laba babe nesandla ekutheni thakatheka ikhona into ekuthiwa esithenjini umuthi yona into yokuqala esebenza ukuze sikwazi ukusebenza isithembu abanye bayakwenza lokho bahlanganisa ngomuthi ngesikhathi ngikhula mina ngikhule nje kulomuzi kade amabhinqa kade kwazi ukuthi amabhinqa futhi umkhulu beyinyanga kanti naye ubaba beyinyanga imithi impela bebesebenzisa ngoba kuthiwa ufuna ukuhlanganisa isithembu sakho bayibathi uhlanganisa isihleke sehlokohloko nyonike lezi inyoni endiza ndawonye noma usebenzise iqeba leyinyosi hleze landelana ke la bathi hayi ke lapho kuma ukuthi usebenze kanjalo bathi mongathinta umamncane
ngala umakhelwane impela bangangaduba ukudla bonke ngendlela abasuke bezwana ngako lapho ujike uphunde kube yinhlo wena ngoba mhlawumbe kade uthanda kakhulu ngalo umqale lo ngala lo avesa dino azolekelela lo ngala ngoba phela wabahlanganisa ngale yanto indlela abazwana ngayo nje uthinta ingane yalo nalomunye uyathinteka shuthi ubungozi balento kubahlanganisa ukuthi iba nesho ukuthi umuntu ongeke usakuphinda usukela oyedwa phakathi kwabo bawukuhlumuka bonke kufanele uvese ubanikeze uthando bonke abone ukuthi akwazi umthando ukukhombisa uthando lo uyajabula nalo ngala nalo umkhombisa uthando nalo uyajabula kodwa uma ukukhombisa ukuthi la ngathi unenkinga kathokozi ngayo la ngoba phela unalento abahlanganisa ngayo. Hayi baba siligoqa lo daba mhlawumbe umnyalezo wakho ogcina einsizwe ezikhulayo efuna ukuthatha nezinsizwe ezithwele kanzima emakhaya uthini? Ngingathi nje kubantu abaningi inkinga kakhulu nje bafowethu nodadewethu ngisho ngithi ngale kokuthi uzubheka enyangeni umthandazo uyasebenza ngempela and uyaphilisa futhi angiphikisani nenyanga kodwa ngiyasho ukuthi nakhona emthandazweni uyaphilisa and then insizwe ezisafuna ukuthi iziganwe ngithi ngathi nje kuzona aziphathe kahle mase izisebenze kahle mase zinesiqiniseko seyifuna ukuthatha zithathe ngoba kuyenza kwesinye isikhathi uthanda ukuqonywa kakhulu ngalesikhathi sothola ukuthi uyathatha awusathathi labo waqala ngabo mhlawumbe sonezingane lapha sekunzima ngalo fika umama lapha uyafika sonezingane sekuba nzima impilo nzima nje siphatheni kahle ukuthi mhlawumbe ufuna isithembu soganiwe xoxisana kahle noNdlunkulu lo emva kwaloko mevuma ke songakwazi ukuthi uthathe mamncane yebo baba asibonge isikhathi sakho nethuba lakho nanokuthi nje sibonge uhambo lwakho lohambile sibone ukuthi egcineni ukwazi ukubekeza namhlanje uyaphelelisa ukuthi ube umnomzane wekhaya ngenxa yokubekezela. Yebo siyabonga babukele Blaqlife TV emakhaya lolu hlelo kelibizwa ukuthi uthakathwa ubani zileke udaba lika baba owathakatheke semncane kodwa kohamba owaphunyuka okusho ukuthi ke nawe noma yipi inkinga kubambile usengaphunyuka kuyona as long as uyazi into oyidingayo faka amazipho lapho uqinisele uqhubeke kuye phambili. Igama lami King Sicaka ngolapha kaluqa siphinde sixoxe futhi kokulandelayo sale kahle kwamanje. Is the Blaqlife TV